Sizodila nomlungu manje la. Ngiyanibingelela igama uSifiso kwaMbongwa. Ngisebenzela i-company to AfriRent iseCenturion. Imizila esihambelayo okwamanje silayisha eKurumane, siye ePE, siye eSaldanha, siye City Deep. Ngicela nize nizohlalisa abahlali. Ngibona ithimba lihleli phansi laphana kunabantu abangayithola indawo yokuhlala kodwa. Siye City Deep, Joburg, City Witbank, neDurban futhi siyayenza, Richards Bay siyayenza, siyenzile futhi neMaputo. So silana nje size nathi ngokuzohlanganyela nabo bonke o-driver. Ingakanani ikhampani baba nilayishana? Inkampani inkulu, ama-truck fleet number ingaphezulu kwa-100. Silayisha nama no 54 kusho ukubhekisela aba u46 makunjalo. Yes. Silayisha imanganese, silayisha umbila, silayisha amalahle, nokunye okuningi. Siyadinga baba sizosebenza la sizodlala ngalokho sifihlela indaba ezibalekile. Semsebenzini la. Silayisha nombila, fertilizer, ihlabathi, ngokumsebenzi kahle kahle we-site deeper nje i-product yonke elayishwa yi-site deeper siyayilayisha as i-AfriRent. Okay, siyathokoza. Ngicela udlulise imic. Siyabonga. Mase maku AfriRent kusho ukuthi ungayidlulisela kwelinye itafula maku AfriRent yonke. Ngiyakhuleka ndaba ezinhle. Khuleka emakhosini. Nithi bayethe ndaba ezinhle. Ubonga noma kwancumano ekhaya kuSepitrade FM khona. Ngibuya kwa-Legend Logistic ise-Witbank. Client lakhe u-Eskom. Sike saba khona ke nalapho long distance ngoba manje samile besiza khona la eThekwini kanjalo nase-Richards Bay. I-fleet yakhe is almost 1233 ngoba ngigijima nayo enkantolo. That's right. Thank you very much, Mama. Ngaphansi ka Super Group oku-JSE. JST. Thank you. ST cool. Thank you. Layishani ilahle kuphela. Silahle kuphela. Asithokoze. Inkampani ekuyiyona esuse wonke lo msindo size sazi wonke amanye ama-companies. Sisazongena kuma-details. Ngiyakhuleka esitulweni, ngiyakhuleka ndaba ezitha, ngibingelela wonke umuntu okhona phakathi lapha. Ngibuya kwa-LCS Logistic, LCS bayibiza ukuthi transport. Kwi-LCS ke unama-subcontract amaningi, kodwa yena ama-truck akhe ayi-few. Ngokuthi akafuni ukuqasha abantu permanently, ufuna ukusebenzisa ama-subcontract. So kulayishwa laphaya i-chrome, kulayishwa emanganisi, iza eThekwini. Chrome yalayishwa ku-Steelport yahamba iya kuMozambique, ize eThekwini, enye iza eRichards Bay, bese kwamanganisi elayishwa eKurumane, iza la eDurban. Bese kulayishwa nani kuningi inyalo into i-Transcape into le-LCS akakulayishayo. Kodwa uyisebenzisa amasabu ngoba amanye ama-product wanikeza amasabu. Ngokuthi umlungu wesigebengu uvela akafuni ukuthi aqashe abantu permanently, uvela afaka amasapu maningi amasapu angene phakathi kwe-LCS. So size lapha size ngendaba yakhe u-LCS ngoba kuningi. Asikangene lapho baba, siyathokoza. Ngicela sidlulisele inkampani. Ufuna uba khona la eKhemeleni. Sanibonani. Sibulisa ubukhosi, sibulisa ithimba lonke elihamba nomntwana, sibulisa nabodriver. Lo ukhosi Phikhoza
representative aka McDonald. Inkampani enkulu nje, i-fleet number ihamba ku 1573. Company ilayisha ipromo eSamango, eBrezzi, nala eMiddelburg eWitbank, Masamango. Iphinda futhi ilayishe naseKurmani, iyise Salda Bay. Mayilayisha le promo la elo koBrezzi nabo Witbank, iyisa eTransnet, elo Richards Bay, lenye ibyala eBulk Connection. Siphinde futhi silayishe nale eMpumalanga, silayisha iFlospa elo eshizokuyakuyo, but silayishe eMpumalanga, silayishe iFlospa yeah, ilethwa la eMerenhof. Siphinde futhi silayishe la eRBT khona la eDurban, siyisa elo eGoli or sisa kuwonke lama province akhona sibasilayisha iwheat. Sina nokulayisha Wheat. wheat gold. Bengithuthi wheat. Phela khona neRasta lapha neHarry Smith ngengisazi. Yeah, elo eGoli wonke lama province vele masilayishile lokho sayisa khona lapha yenza isinkwa namaflower. Siphinde futhi sithumele eBotswana, silayisha noSoga nayo futhi wonke lama province. So siphinde futhi sinokulayisha ilahla but sirisa eFree State, and then masifike eFree State silayisha iklinker futhi sibuyise ngalabo Delmas. So uko lokho esukulayisha silayisha nefertilizer futhi lana siyisa eGoli, the fertilizer sayilayisha la uko lokho esukulayisha. Siyabonga. Shuthi ngakanani inkampani? Inkampani enkulu kabi inabo abasebenzi abafika noma ku 500, because ine-depot la eDurban, ine-depot eRichards Bay, ine-depot eAbington, ine-depot eCape Town, ine-depot eGoli. So abantu baqashiwa eGoli, obuningi babo bo-driver, labanye baqashiwa eAbington, labanye baqashiwa eCape Town. So lela eDurban iqashela nje ama-general worker, nalese Richards Bay iqasha ama-general worker. Abo-driver obuningi babo vele majority iseGoli. Siyathokoza. Asibonge. Ngidlulisela uSesiduze. Siyakhuleka ebukhosini. Igama lami ngubonkozo kaMponjane, ngisuka eJozini. Ngihambela ikhampani eMiddelburg, ukuthunya njengoba ngikhona la FTX ETBK Solution. Ngokukhulu ikhampani ningasho ikhampani enkulu, noma ngeke ngizicacise kahle ama-fleet number, but kodwa nje mangaprocess ama-truck akhona, because abamanye ngigcine ngathi bawakhipha ayahlala, bathenga namanye futhi ama-abnormal akhona asanda kufika nje. Bana nemayini ekhona kuthiwa iPoti eBrayton, duze neHenry. La kulwa khona uSG Cole eBrayton. Yes, la kuno-SG Cole eBrayton, yes. Njengoba ngikhona ngihambele abasebenzi noma layishana sikangene indaba sayintroduce. Yebo. Silayisha ilahle sifaka ama-power station neyitimela. Shushu Transnet no Eskom lo. Yeah. Siyathokoza. Cela sidlule. Ungashoshomezike baba uMthunzi Nkosi yami ichaza nje inkampani mfowethu. Ungangeni nje kulezo zofuna ukungena kwezo njengamanje. Asibambe. Sanibonana ngikhuleke eMakhosini. Umthunzi Mbatsha usebenzela iRS Rikali ese-Illovo eDelmas eMpumalanga. uRS ikhampani elayisha iChrome idilize eBulk Connection naseMerenhof, ilayisha iChrome eZerust idilize eRichards Bay, icross iborder ilayishe eHarare kwaMgabe idilize eBay,
ilayishe la South Africa idilize eBotswana, ilayishe ilahle ilisemaputo kanye neChrome. Iphinde ilayishe eMpumalanga ePotchefstroom. Ikhampani enama-truck awu-1,2 ngoba inama-abnormali ibe nama-normali bin bese ba nama-flat deck. Angibonge baphathi bami. Siyathokoza. La ilayisha khona ney'mayina noyibiza nangamagama ezinye bazazela ku-TV kubadli bey'mali. Ngibingelele emakhosini, ngibingelele umntwana, ngibingelele koma-perfect, ngibingelele udriver, Sinye sizwe bami, sondeza imayikhi khona izozwakala. igama lami uBheki ngwakaphoza, ngisebenzela ikampani abathi Thermal Ice Trading. Umuntu ngakhona useMiddelburg. Silayisha ilahle eNyukhasela, emenza seNyukhasela koKhathina, Magdalena, uFuture Code besuka eMpumalanga, ePrimitive, ST Helena, nabo exam silayisha kubo. Njengamanje sebalayisha neChrome ko-Rustenburg, balayisha eNyukhasela, iSikhuba balayisha iCoke, bayise-Vanderbijl, bese baya eRustenburg babuyela eThekwini. Richards Bay selayisha. Ingakanani ifleet yenu? Amatraki awu-28 njengamanje, kodwa usesenambasana manje ngaphasikwabo akufakile. Asithokoze, sidlulele kolandelayo. Ngicela intatheli bakithi nama-cameras Nkosi yami. Ibalulekile le ndaba, songaze kuqulekelwe ifoni lapha. Ngikhuleke ebukhosini, Sondeza imayikhi. ngikhuleke indaba ezinhle. Okhulumayo uSibusiswa kwaMakhoba usebenzela iRedman. Ngicela kancane bakumakhoba. Ngicela onefoni ayithembayo bandla aphinda sisondelele eduze ngoba bakafiki ngapha ukuze singeqiwa indaba ezibalulekile. Asiqhubeke Redman. iRedman isebenza inama agent amabili alusi ne-RP Africa. I-fleet number yakhona ingalinganiselwa ekhulwini. 100 loans. 100. Kade kuma basebenza abaningi kakhulu eRedman. Silayisha eNorthern Cape, PPC size eMpumalanga, silayisha eMpumalanga, siye Richards Bay, silayishe ePotchefstroom, siye eGoli, silayishe eMpumalanga, size eThekwini. Ikhampani esilayisha kuyo, imali esilayisha kuyo eMpumalanga eBlackwater, size eSappi Mandeni, silayishe eBlackwater, size eSappi Stenga, silayishe PPC, size eStenga eSappi. Silayisha amalahle, silayishe iline, silayishe fertilizer, silayishe unkolo eThekwini suse ePitoli, silayishe nombila. Angibonge kunjalo. Siyathokoza. Olandela. Uma inkampani yakhe isize yasho sicela ukudlulisela kwabanye ukukhuluma bengangeni singaqhubeka la. Ngizokhuleka emakhosini iphinde ngibingelele nabafowethu okhulumayo uNjabuliso kaManyuka ngaphansi kwekhampani Sobotshane Investment. Lenduku labantu ubaba umthetho uhamba ngenduku nje lapha ngoba baqaba ukukhokhela abasebenzi basebeka abaduku. Asiqhubeke ba. Ise-Witbank eCommon Park. Silayisha khona noma ngizothi eWitbank noma eCreek e-Overlook. Siya eRichards Bay, siphinde futhi silayishe khona siye eCamden eML. Namanye ama-power station akhona around lapha ngaseCreek, uyimatla nasekuseni. Siphinde futhi silayishe kade sesilayisha nase-Marble Hall, silayisha khona iline sidiliza eNyukhasela, siphinde sidilize nase-Vanderbijl. Siphinde silayishe futhi eRustenburg, sizodiliza si-offloade eThekwini, siphinde si-offloade eRichards Bay. Ngokwama-fleet number, i-fleet number yokugcina kubo i-314. Banana ama-PBS, ama-abnormal.
bese umlungu aphinda abe nemayini zakhe nazo imayini zakhe. Yeah. Ngeke ngizothiwa inheritwa kuJackson Mthembu leyo nkampani, ngazi ngokuqiniso kodwa indaba sazophuma singaqhubeka. Kahle khuluma indaba sayi-introduce. Lotshisa umuntu ngendlini. Igama lami nguBeni Mzamo wakwaNkosi Sibongo. Ngiberegela ikhampani i-Active Power. Siberegela eGraspan Mining. Silayitshela iDuva Power station or Eskom loba. Eskom. Silayitshela iDuva neHenry na ePuletsopo. I-contract yethu straight leyo. And then bese siberegela lapha silayitsha khona eGraspan sokrash ilahle eLima. Sigene contract lapho i-company bathi Sawadika sisaphe ngaphansi kweSawadika. Ubukhulu becompany cishe sina more than 100 yama-truck. I-company ise-Carolina. Kumshisile usukele kude nakafika ithuba lakhe wayesezongenela la kodwa ngasiqhubeka bonakele lutho olandela. All protocol observed. My name is Jerry Chia from Limpopo. I'm Exmo representative. Exmo company enkulu inamatraga ngazi ukuthi amafika khona ngakho it's got all divisions. Inama-side tipper divisions, inama-tanker divisions, inama-tot liner divisions. Show ukuthi la company nedaleko ithulusi lingekho lo msebenzi. Mina ngikule department yama-side tipper sisebenzele Newcastle naseGoli siyalayisha sizela i-bulk connection silayisha i-chrome ilahla sithathe Newcastle i-bulk connection isemtateni wala eThekwini. Yeah. Mabethi made north or bulk connection basho emtateni was umuntu amlondiwe mina ngoba qala ukungibona ozalwa isithole esigalele kancane endlini yasezulwini kadabula amanzi kampande bese sebenza kwi-stakeholders sezulu kingdom bese bane-foundation i-Herald Highness Princess Loan Foundation sicela usibekele wona usiphe nemali ngoba manje sethambalo usiphe noma ngiwo-15 more. Mhlambe ngenzela ukuthi nginibrife kancane ngoba i-program fanele iqale. In as much as nami ngiyindaba ukukha ngamalaza ngapha but ngizocela nje uqala ngokuthokoza ngethuba lokuthi sibe khona sonke kwi-short notice nje etholakele as ama-invite as ama-guest alo mcimbi and kunendima esiceleni idlale futhi ngaphezu kwalokho sinabantu-ke abakhonfemile impela nabo abaningi ama-apologies engiwatholile nje Nkosi Ushinga because bacele indlula mithi khona okwenzakele nje eNdlunkulu kufanele ngabe siyakhehlisa siyacacisa mashiwo angikhosho kodwa ukuthi akube into enjengale kunama-developments akhona-ke ngiyitholele i-SMS yasona isixolisi ngathi Nkosi ziyasala nokunivonela. Then I also received isixolisi general omasosha oMavundla engathi kanye bebeshilo kuzonakalisana kodwa bacritically abanye ixoliso angizitholile except for ubaba uZulu uSandile then bese kuzoba baba Coca-Cola bese kuba bani lo mlungu ikhohli isibongo sakhe la kodwa bona bayi-stakeholder uyi-agent yama-companies awu-60 angaphezu ka-60 actually ngathi uyena ofizodla imali zabantu kahle kahle uma ubheka ngoba ngapha ozusa be-companies ajikeze ngaphezulu izona xolise engiyitholile. I'm hoping ukuthi abanye bazogcina bengenile ngoba bebevele bekhona including abameli kwamina enginabo uyabona-ke kazi kwenziwa njalo-ke mhlambe kokuzokwenzeka
ngicabanga ukuthi ngoba balanda indaba ezitha manje. Okokuqala mhlawumbe abantu abaningi abangazi, kodwa-ke akubalulekile kakhulu kwaziwa kwami ngoba ngiyethunyiwe ngiyingane, ngiyathunywa, yebo. Umsebenzi usho lezi zinto engizenzayo. I-reason yokuthi kube ne-foundation ngaphezulu, imigoqo ekhona kahulumeni nokhuluma ngemisebenzi yasendlungume, especially lama-politics enziwe umsindo, bathi waqalwa yemabesha namangazi umsindo wasendlunkulu. But-ke sizoba nayo i-way forward. Ngithi angisho ukuthi ningamagesti abaluleke kakhulu, nibaluleke kakhulu ekwakheni lento esiyakhayo. Okuningi nizoba exposed khona. Ngiyajabula ukuthi mina kushuthi leli thimba enginalo la ilona elizoba ikhanda lalokho kufanele kwenzakele. Sometimes abantu baye becabanga ukuthi akukho fair because they were not given the opportunity yalokhu that they are about to be exposed khona abantu enginabo la. Baye babone ngathi mhlambe obani bebe-special makunjani. Sicelile abantu bafike, abangafika for different reasons. But-ke phezu kwakho konke okunye sizokwakha, khona sizokwakha i-conference yangempela yalo mcimbi izohlala mhla ka-10 and 11 kaDisemba. I had to push because kune-event le mhlawumbe abanye bangibone ngitshona izolo, ikhona khona ngala i-2 days kahle kahle i-conference yakhona yama-planners, i-planning indaba yama-planners, o-planning directors, LEDs, oSalga, reform, abantu abasiplanela ngempilo zethu yet asikho thina. Then they decide, bafake iphepha base beya-decide ukuthi ibudget yalapho ngesikhathi bedle ukuthi balale kahle ihhotela bezos-decide yenzeni. So they'll be part of that event ngalesa sikhathi. Nanamhlanje bekuthiwa ngizokhuluma but ibalulekile lento esizoyenza la. Kodwa-ke ama-stakeholders abalulekile kunawo wonke ilawa enizodibana nawo la. Sizoyicela nje niyinike ithuba nilalelisise izinto ezobe kukhulunywa ngazo kubona nokuthi bawobani. Ayikho ikhampani engekho la eku-logistics. Bonke lama-representatives wonke akhona, whether uthuthi Chrome, whether uthutani, wonke futhi ama-clients wabo ibona bawahambisela laba bantu abakhona. So ama-representatives avela kulawo ma-companies, but-ke sothatha through background yokuthi kwenzakalani nokuthi-ke iyini inhloso noma engabe i-program ayinibekele konke ngoba ngisho ukuthi you are part of abantu abazokwakha. Akuncane-ke enikuhlanganele kunama-resolutions athathwa yini kufanele shintshile i-country. Enye into-ke endlunkulu khona i-surprise ekunayo for nina ebese ngiphoqisima ukuthi namhlanje ngenze sure ukuthi namhlanje uyahlala at all cost. But-ke as i-program iqhubeka sizoqhubeka nawo. Ukhona ubaba uGugulethu Xaba ngicabanga senazamile. Ama-profile ethu sizoyithula thina nje, umuntu uzoshuma himself yena mase kuyithuba lakhe. Ubalulekile lo myself wethu. Bese kokunye sobe sesiqhubeka nje nayo i-program as iqhubeka. But kuma-panelist wethu la ngizocela i-speakers zethu siwafaka amagama azo aqondile la kwi-program ukuze ophethe i-program azi ukuthi ngiyela ukuze azi ukuthi ubani okhona u-addresswe ngendlela e-correct. U-program director wethu-ke ngathi uzophinda shesha sishiye ngoba i-flight yakhe i-early ngoba useyedwa. Mhlambe ngizolekelela ngoba nginesizathu sokuthi kunabantu ekufanele siphinde si-engage nabo so that when you go back, sine-responsibility after today. Sine-responsibility after today. Moreover, inkosi uZondi njengoba ekhona indlu lami ithi imqoke njengosihlalo njengeso lakhe endaweni urban areas bese faka iTheku neMaritzburg. Well, abantu they are a bit confused ke ukuthi kushuthi yena osewondunankulu uzokwenzani ngoba ama-trust kuningi ngokhona but uzoyichaza indima yakhe iqalaphi igcinaphi. Kodwa ebekubalulekile ukuthi njengoba sikhuluma ngomnotho wethu kuleli side, angisiyeke mina umuntu othanda ukukhuluma for the sake of ukuthi kuthiwa siyakhuluma senza ama-presentations ukuze ubalwe nawo ukuthi hayi udilive kahle, you are growing in this thing ye-public speaking, but ekugcineni yenzani kubantu uthola imali yakho waqede waphuma wahamba. This one sine-commitment, sine-responsibility ngoba izoshape
into ekufanele yenzeke ngesizwe sakaZulu. Well, ba-represente zonke izizwe bekhona, 11 official languages also represented there from ubukhosi obuningi obuhlukene obuzodecide ngathi njengoba sikhona la nezizwe zonke, and our government bashaya ne-cross border abantu abanye abarepresentile la kulabanye esikhuluma nabo, but ibona baziyo even the corruption ekhona kuphi makwenzakaleni yonke into ngogodla womnotho njengoba sikhona sila. Abelungu babo ke sihubhene nabo ngoba ngisuke ngabhala amaqiniso la encwadini zabo, so ngabhala amaqiniso ukuthi cha uSibani kuno 1 no 2 no 3 sivele ke siyakubhala khona nje abagijimele enkantolo ekade ngenza ngabe example izolo, and babonile iprogram ithi namhlanje ngicela ucelele omama ngapha ngizosale semnciphisa Socela sale sesimela ngapha nje ngoba siso. Ngenzela ukuthi ngibrife ngithi ngiyamalala kini ngiyojoyina abanye ngobrife abanye so that by the time sifika at least sonke sibrifeke. Ngicela usisi nje ayithule yena ngamabomu so that you'll understand ukuthi sibhekene nani. Ngicela ukuthi uyithule Nkosi uthathe nje ithuba la elina 5 minutes kodwa uyakwazi la kunyusa ivoice yakho ngoba sinayo imali. Ngiyabonga sanibonani. Igama lami uNqobile Mwakasimilani, ngibuya eWitbank ngokuhlala eWitbank. Okusho ukuthi okungibeke la ngine-company no-RS Regal senza i-joint venture since 2017. Then the company was working but I never got paid. So yiko okungibeke la namhlanje. Okay. Ba qualify for i-status sebi u-RS Regal ikhampani enkulu ke kunawo wonke, hayi nawo wonke akhona namanye amakhulu mhlawumbe ama-truck abo bakhona abasuka khona abazosinika ama-details aqondile, but omunye wabantu abamnyama abathathwe kwafrandwa ngabo so that they qualify for status. She owns 51% of ama-shares, bona ba-own 49%, banama-contracts nabo Eskom namanye ama-companies ngizobeza abasebenzi bakhona. Ngicabanga ukuthi these are the cases esikhuluma ngawo. Ngihamba noma okay, bakhona abanye nizowathola ama-cases okwabo amanye ahlukene, but into ebalulekile ke kwizinto esikhuluma ngayo ukuthi sinabanikazi bomhlaba la, sinabanikazi bomhlaba abanomngcele ukuthi siyaya la asiyi la sihamba sifinyelela la. Bese siba nabantu esitshela ukuthi ibona abaphethe umnotho kanti umnotho bawuntshontshile ezandleni zethu. What I've discovered ukuthi njengendle emnyama kahle kahle umnotho sesiwuphethe ngezandla kanje from all angles. Ngicabanga ukuthi ngizobe ngikushare lo, but ukuze nebe nesithombe kuqala ukuthi ekugcineni Department of Labor welcome asisebenzisana ngapha nayo. Abantu abafana nawo Department of Labor banika abantu labo esihlangene ngabo ama-competence angekho emthethweni. Kusa ziyakhala namhlanje, siyatshelana indaba zethu, asifihlelani lutho namhlanje bangena ngabo. Besisabhifana nje sisasela e-holding room enye sisazolinda nenkosi, but ngizocela ukuthi sibe singena so that lezi zinto ezinye sizobe siyithola sinesikhathi, so that uma kufika inkosi nayo sesobe sesihlala kuma-speech ethu besihlale ku-speech sayo, but nizobe senine-idea yokuthi sisebenze lapha ekwani, so that uma sirepapha lento esizwa nayo siprepare lesi sikhathi siprepare so sesiyazi ukuthi sisebenze lapha ekwani, sinama-facts, sinabanikazi bento esikhuluma ngayo. So isizathu sami sokuthi ngicela ukuthi sinyakazela ukuthi asibe sithola umongo nokuthi obani la besinabo la, then ukuze iprogram yethu mayiqala iba formal, then sesine background ne-understanding sesihlalile sisonke sa-understandana. Okay, ngiyathokoza. Ngizocela ke ninginike imizuzwana nje bese ngiyafona ngicele nehlele khona ezansi. Olukhuluma ngokuthuthukiswa kwabantu abamnyama ngokwezomnotho neqhaza selizwile liholwa wonke usihlalo. Siyakuthokozela kakhulu. So
to PPI. Bese kuzeleka kuningi kakhulu. Ngizwile noqeda kusuka la estage it's akathanda ukuphakamisa umoya. Lezi ndaba zizophakamisa umoya mawukuthi ugxile kusona kakhulu. Kuyathusa esikuzwile kade niyibika ukuthi nivela kuziphi inkampani nibhekene nenkinga enjani. Ngoba ngo-2023 inkampani ehlola i-BEE scorecard ey'mbonini ney'mboni zonke eSouth Africa ebizwa ngo-EmpowerDex yenze research. Le research ithi zonke iy'mboni ziperforma okudlula u-95% uma zihlolwa imigomo nemibandela efanele ngabe baya-achieve ye-BEE. Kuthiwa kuma-ownership sezino-91%, kwi-management zino-91%, kuma-skills senza o-1%, kwi-enterprise supply development kanjalo kanjalo. Engifike ngayibuza khona uma ngibuka le research nengikuzwayo namhlanje ukuthi ukube kuyiqiniso kulezi iy'mboni ngempela le mgomo nemibandela ye-broad-based economic empowerment ziyayilandela, kungani eSouth Africa sino-fees must fall? Ngoba imali ebanjwa enkampanini zenu yama-skills inkulu 3 or 4 times ukudlula le uhulumeni ayisakazwe iy'ngane esikoleni ibizwa nge-NSFAS. So fanele ba yikho ingane enganabhasari ese-university noma ingane ehlezi ekhaya ethi ayinamali yokuyofunda. Bese la kwi-enterprise supply development imali leyo esemthethweni uhulumeni awintroduce ngo-2017 lo mthetho ukuthi inkampani nenkampani le-South Africa fanele ikhiphe u-3% net profit after tax. U-1% wokuthuthukisa inkampani esezingaphakathi kuyona embonini eziyi-supplier amanzi kanje indwangu nje ubona la asise. U-2% yokusiza inkampani engaphandle kwayo. Le mali uma wasengilinganise no-Toyota zaphela lo 3% ungabona ngathi mncane 3%. U-Toyota nje kuphela u-3% wabo ngonyaka close to 800 million. U-Toyota lo. Bathi ngo-2021 sicelwe ubaba uformer mayor womkhakha uzokhuluma noSoyinboni o-captain of industry ngesikhathi kune-July unrest nakhumbula. Usenza siqhamuke nesuke lokuthi sizoyenza kanjani le nto ukuthi ingaphinde yenzeke. Sisiyamtshela ukuthi cha, batshele oso-industry ukuthi abathathe le mali bayisebenzise bantu emphakathini abaphila nabo, ngoba la mabhizinisi a-operate endaweni zamakhosi ney'ndaweni zabantu azibabhenefithi abantu, namakhosi azibabhenefithi. Yingo yakho bewa-vandalizile ngo-June 2021, July, because abantu abarelate nasegethini esangweni umuntu okade khona akakwazi ukuthi sawubona nje, akakwazi ukukhuleka enkosini athi ngabezitha ngoba akaziyo, angikho kodwa lapha ngilana-ke kozeza ekutheni ikhona imithetho and into esisukumisile ukuthi size lapha. You are one of the biggest economic sector combined, mining, freight and logistics. You are the biggest. Kunemithetho
bengizocela ukuthi unkosazana ngala nondaba ezizokucala babeyibambile ngo-high command thina abanye bethu siyibambe ngasemthethweni sibe disciplined because akukho esingeke sikwazi uku-achieve economically nathi kumele sidlale le game abadlalisayo le rafu abadlalisayo sinabo abazobhekana naye rafu kodwa sibe nalo isu neqhinga seceleni lokuthi sibe nabanye sizodlala rafu ematafuleni na ngemthetho asebeyiphasisile bona mikhulule njengoba ngisho ukuthi umthetho uthokoza kuphela ukuthi 800 million balanike ngenani ukuthi iy'mboni zenzenkulu ukudlula la abantu ikhona leyo mali. Ours is to ask ukuthi iphi siyithole and how do we channel it to benefit all of us. Esikufisayo ngomphakathi wesishiyana ukuthi sekuyisikhathi kusazana ukuthi bekuhlalwe phansi imimoya ngaphakama masikhuluma ngemali yomsobheka idlala right back oyizwe ngoba imali yazwa nomsindo yahamba mali yazwa nomsindo kukhulume phansi so sayidinga leyo platform ukuthi umoya ehle yes kufanele isikhathi ukuthi phakama sikhona kodwa masikhona nemali ngempela kufanele kuhlalwe phansi ngokuswana kudlalwe le chess game asebebhale phansi abanye bethu sebeyi-understand umphaka bengizofisa ukushiya nawo foundation ukuthi la asingaqali kude la KwaZulu-Natal futhi ekunamakhosi khona esisindaba ezisabona wonke ngo-2017 uDepartment of Transport uholo uBabukhawunda wasijuda ukuthi sakhe ipolisi ye-transformation ethinta le sector yethu angazi ukuthi neyazi leyo policy ibizwa ngokuthi igula policy framework wayeqamba ukuthi igula ngoba wathi ilethe transformation igula lenzani ufaka ubisi litransform ubisi to amasi kudliwa wayebiza ngokuthi igula-ke eshonoloko ithi leya policy ngikho phezulu and ka-transport ila sabona khona ukuthi you are the biggest sector in the whole country. Ithinta nina road and freight kakhulu ithi u-65% wayonke into efana beyahlolwa economically fanele uze kubantu abamnyama la engithanda khona kakhulu ngesikhathi siyakha le policy siyaxhumana nama-stakeholders amaningi even not taxi driver nama-owner we met them si-consult science sahlangana namakhosi njengoba ngilana nje ngithulwe indlu yamakhosi province engiyi-implementing agent yayo sazana ka-transport nawo amakhosi senzani na amakhosi ayikhala ngokuthi madlomovu kumbiwa intwalitho kuthiwa kulungisa umgaqo asitholi lutho izosiza ngani-ke le nto eniziniza nayo no-Department of Transport athi amakhosi meya ka-transport ukuthi u-transport awathole i-mining permit meya ka-mining ukuthi awathole i-contract yokulungisa umgaqo manje agijinyiswa ngapha nangapha okwey'ngane sasisakha isuku ngani ngokulandela imithetho ufuna ukukhombisa ubufakazi balento imithetho iyasebenza
masuke sisimuka nje lapha awukabiki umthetho eSouth Africa othi ukukhipha ithenda inike unkosazana noma inike ingozi ukugxaba noma inike umkhizi akabikho umthetho njalo uthi you can give it to women kodwa mase usufikile women nakhona futhi njengoba bebathatha besifazane kulitafula awucacisi ukuthi yena ungongcono nomuntu sesisaka isuku ukuthi okay sokwenza njena sizowakhipha soqala amathenda siwenze ama 65 million and above uzaba amakhulu anon bese sithi noma ubani onale ma-grades higher 7, 8, 9 abeze bezoyifuna lomsebenzi but on one condition mase beyitholile lomsebenzi bazolandela le framework ebizwa ngokuthi igula ukuthi bayisebenze lithini igula lithi igula ke kulo 65% wena number 1 ophezulu uzothola 35% kuphela u65% uzokunika u35 inkampani esizoyakha ebizwa nge-social enterprise eholwa inkosi kuleyo ndawo yosebenzela khona u30% udivide ngo3 unike u-grade 4, 5 and 6 abamnyama abasifufuza. That's the framework. Ikhona asiqali phansi injalo nakwisektor yini kufanele ngabe sakhombimbi manje masikhulu oluthi odriver bonke base-KZN nabadrivele iy'nkampani zase-KZN sicela ukuhlala phansi nabaphansi sidiscusse le polisi ka-65% ukuthi siwuthola kanjani 65% ngoba le nto engikhuluma ngakho manje iwumthetho usuwaphasa la KwaZulu-Natal anti-Department of Transport. Ayifuni ukuyela phansi ikhona okwethu ukuthi sihlale phansi nabaphansi sikhulumise ukuthi nansi ipolisi yashaya uhulumeni uza kanjani-ke kulokhu kuthini emfisa ukuveza sengihlala phansi futhi ukuthi ave kukuhle uma siyajaha nyamazana uma umuntu athi uyozingela mase sibanjiwe khona abanqinayo kuhlinza khona abanqinayo kuphela kodwa mase sekufika bayabuya futhi singaphuma nje kubalulekile lokho emnothweni echazana njengoba bayabavusi benyamazana okosazana izothi isibanjiwe bese siyafika sizobahlinzisa mase siphelile sizobanika kuzo sisagcwala khulelelo bese ngiyaqala ukuthi uselanda abantu bakhe usedla nabantu bakhe. Now in economics leyo unit lo undaba ezizocela ebekhuluma ngayo ingakho ngifisa ukuthi sonke kule weekend siyithole le police Department of Transport igula wonke ama-sectors neyeni sector iyachaza ukuthi fanele ngabe lezi nkampani ongenani mazingafuni ukulusela imali azinike amathenda ukuthi kube yini enisupply diesel kube yini entshintsha amasondo kube yini emkhandana kube yini security khona nalaphakathi ekampani ukuze umholo wenu uthole indirect uma benqaba ukukhuphula umholo zikhona ezinye ukuxoxiswana nje kuboniswane kuphundwe nesu bese siya-implement uma sihluleke sibuyele siyoreporta ukuthi hayi napha basifuna emgaqweni sinabo nakuthi abantu abafit enough bazohlangana kodwa abasithole nesebhodroom sijimile abasifike sijimile nakhona uma belibeka silibeke sinamasu nathi futhi esithe ukuchema kuwona ukuthi hayi masibadonsele la sobe esibadonsele okuqobeni ngeba kakhulu
Siyathokoza kudlokovu. Bathi asibambe iqhaza la. Isizathu sokuthi sizobanga iqhaza. Into ehluphayo ukuthi ngenithake nizohlala la, nizosuke nidelay isikhathi nami ngangcono bendabuya nizohlala la siqedele sikwenzayo. Angathulelwa ngisho i-office leni. Ngithokozela lezi pitch esidlula kuzona. Mina enganigaranta khona i-country yonke. Noma uyayijoyina le qala, noma uyibukela kude kwi-TV njengo-TikTok kaMntwana Londiwe. Hayi yahamba izwana nami. Usho leyona? Hayi izwana nami. Uyazi uma ufuna i-evidence iphele. Buka la ekusuke kupostwe khona ukuthi kade benzani, bafuna inamba nje kuphela. Bayifuna ku-inbox, angikwazi mina u-inbox, angikwazi noma la abanye abantu nje yana. O-inbox bambaye into. Angilala ekuseni entambama nani. And ukuthi ngithe umuntu uyosizakala next year akakhathalele lokho. As long as ngaleso sikhathi i-faith anayo, ithemba lithi ngaleso sikhathi isimo soshintsha kuzoreversa konke. I can wait. But-ke ithemba engilinika abahlali elokuthi sekukhona abameli abasebenzela phezu kwakho okuzowasebenza wonke lamakhesi wenu. Futhi ngithakusho ukuthi kunamandla ngalendlela ukuthi akungaka muntu. Akakhohlwa nje ucabanga ukuthi uzochallenge, akakhohlwa. Into-ke ithi bahlali niphinde naba nenkinga yama-scheme ebenifake kuwona ngama-contributions enu. Sikhulumile okokuqala ngithi abameli bathe lokho kade kulikhalisa nithi nikisa ko-bargaining council namakhosi athile. Already kahle bekufanele sikulonshile namhlanje. But lathela phela lithi build-up yethu ya-2 days wethu. Asikwazi ukulontsha namhlanje. Sizokhuluma ngakho namhlanje sisebenzela kuphi ukuze abahlali bazi ukuthi sisebenzela phezu kwami. Angithi nikuthembeke ingedwa ney'nkinga zenu kanjani. Bengazi nokuthi ngithembe abantu bethemba umlomo nje. Nithembe nomntwana nje phokopho bayifikile nje kuphelile. Bengazi noma uzoya enkantolo bengenandaba. Benithi nje bayaveza ubuso, naye ngake manje uthi aveza ubuso ngoba nithenzile ukunqoba ngathi angazi. Nathi fake ifoni call. Ngathi amafoni call azomhlupha. Nathi sesiyabatshela abelu ukuthi uyeza umntwana abelu ngabalele. Engekho. Besithemba into esingayazi. Nami ngithembe la ngivela khona. Lapho ngivela khona-ke senginayo into enesiqiniseko sokuthi angidluli kini kuphela. Ngithe into esalele bameli babonke bahlukene bayaspecialize ngokuthi uspecialize kwini. Ngathi into ebuhlungu if ngifeyilile yazini ukuthi mingaki emndenini ibulele. Ngikusho lokho ngoba siqo ngino-driver abangaphezulu kwama-thousands abame bathintse. Bathi ukuthi kolunga ngomhlaka bani kodwa kusala uzolunga lelo langa. Khona babheke enyangeni yesibili futhi ngathi akuzweni ngendlela abagoloze ngayo. Bathi asisena ndaba nomlungu. Bathi-ke abameli chabo phela bayakwaledwa labantu okhuluma ngabo. Njengoba bekwaledwa kwaKhesari kuzofanele kudlalele ngaKhesari. Ubukhosi bonke eSouth Africa kuma-province awunayo. Ngifuna ukuthi-ke kwi-multi kingdom mntwana siyaxolisa kuwena in particular. Why I'm saying this? Kuyihlazo lento ngiyayikhumbula kuyakhulunywa isilo sibuzile isilo sibuza sithi nihlazo madoda kwaZulu. Ngicela ukusho nami namhlanje ngikuphinde. Sihlazo samakhosi. Lolu daba engiluzwa la ngumntwana. Uyazi umntwana uyakhuluma ngikulalele mntwana ngithi uzothi sahamba siyokhuluma indaba ama-truck bedutshulwa kwakuyinkosi ubani
yasekuthenini nenkosi ubani yasekuthenini no-MEC ubani wasekuthenini no-Mayor ubani. It is very disappointing ukuzwa umuntu wesifazane ehamba impikaka awuzwa noyedwa. No. We're not going to tolerate this. No. Hey, Bo. Amadoda. Mhlawumbe kumele mntwana ngelanga sichaze lento yamakhosi. Ngoba inayo into yokudideka ngenkathi bese ngidlale wona wama structure national. Ngiyayiqonda into yakhona. Uyazi ukuthi i-oppressor nonke enikhona la. I-oppressor iqhamuke nesystem yasiyashintsha kanti yamakhosi. Kwathi inkosi ayihlale la esigodlweni, inkosi izobonwa ngalesi sikhathi efeyibone ngaso iyakhohlwa ukunakekela abantu bayo. Abantu bamakhosi laba. Yebo. No. Khona lo ngamele silungise umntwana. I commit myself. Mina mntwana ngithe ngihle namakhosi lapha eGoli. Ngathi it's now or never, with or without. Siyaphambili. Ngiyajabula mangithola sijoyinwa amakhosi afana noMancinza bengithi uzofika. Ngithi Mancinza. Ngiyacela lento ekhulunywa la singashintsha. Nambona umntwana ulona. Ngiqala ukumlandela ku TikTok. Lokho ngikuwe. I'm very observant. Very observant. Ngiyathiwa nje ngilalele. Ngithi ake ngilalele. Ingabe usetshenziswa ubani? Ngiqale ngilale usetshenziswa ubani? Iyaphi lento? Ngamthola ukuthi umuntu wesimame omile umntwana. Omile. Ngicela ukusho sihlazo makhosi akwaZulu. Sihlazo makhosi akwaNdebele. Sihlazo makhosi Eastern Cape uMkani. Ngalapho bonke la South Africa, Limpopo, Northwest, Northern Cape, Western Cape, Free State. Sihlazo. Awuyinkosi uyihlazo ukuthi umuntu wesimame ukwazi ukwela obaba beze bedutshula ungezwa neyodwa inkosi ikhuluma. What is the statement? Esikhishwa amakhosi. Obaba bemlungisa bemizi laba abondingane zabo athula ukuthi baqashile ngoba uthi uqashela lo 19,000 we-stipend. Oh please. Oh no. Ngoba uthi uthenge izongangeni le mali wadayisa. Phela udayisa ngomkwenu, udayisa ngokuze bakho. Wadayisa ngabantwana bakho, wadayisa ngesizukulwane sakho.